Hello bafowethu, I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. So bafowethu, enye into futhi la uBlack Coffee nonkosikazi wakhe, former wife ngizosho kanjalo, they end up behlukanisa ke finalize indaba ye divorce yabo, but kunalento abantu abakhala ngayo ukuthi this thing is similar to i-robbery. Because you cannot tell me ukuthi ke mawufika nje wena emshadweni kulotsholwa wena yabo, uyu Black Coffee I'm sure wakhipha imali zamalobolo nani, but same time futhi sekuyena orobhekayo when it comes to i-divorce nani. Maybe ke uyena watholakala ekuyi-fault, angeke sazi, but ke kwenza isense yini ukuthi ekugcineni kube nje nomuntu wesifazane nje ozothenga ayisebenzelanga ngamandla akhe leyo nto, noma engacontributanga kuleyo nto noma kuleyo success yakho ekugcineni, bese kuba ukuthi nigcina nishare ilentuzana ngendlela efanayo. So ngabe i-right yini inkantolo uma uthatha lesinqumo esithathile ngoBlack Coffee, noma ke ukuthi igcine ikhomba ukuthi ke isesayidini lakhe ke uEnhle Mbali njengoba ke ebe successful towards i-court proceedings le ekade ke yenzeka. Ake sitshele bafuthu ukuthi nina nikubona kuyinto e-right le yenzakalayo. Do you feel it's fair for Black Coffee ukuthi agcine lose half wama-asset akhe to uEnhle Mbali? Don't forget to like this video bafethu. Don't forget to comment on the section down below. Don't forget to share. Mbonge kakhulu bafethu. Thank you.